Hello guys, welcome to my channel. This is your guy Azad Ngolande. Okay, let's get to it. Today we're going to be discussing the Outlaws that just recently came out today. The latest episodes out too. I think 20 no 21. Yes. So bafethu asihlale phezu kwayo. Alright, bafethu ngaphambi siqhubeke ngicela ngakhohlwa please don't forget to subscribe, press the bell button, press the like button khona nizokwazi ukuthola ama notifications whenever ngidropa ama reviews, ama shows afikayo. So na into ezakalayo ithi qala i-episode ke le eyokuqala before sifike le landela lapho uLeroy badla benomngane wakhe bayadecide ngempela ukuthi you know what, we are moving to Joburg siyothola impilo engcono. And then umngane wakhe ke lo munye athi uzomhlanisela umngane wakhe omunye osogoli ozokwazi ukuthola ini amatoho. Hayi bahambeke bafethu kweli taxi, hayi amabomba abheke eJozi bahlangane naye ke lo mngane wakhe abahlangathele phela amatoho ukuthi bazosebenza kephi. Bazosebenza kephi? Ezimayinini. Hayi futhi imayini ziphi? Zama. Hayi bona uLeroy nomngane wakhe bavuma sibazoyenza leyo nto leyo. Meanwhile emakhaya uSihla ngithi usukele eBergville uyojaha yena uLeroy uyombheka koLesotho akanothi uyombheka kephi. Hayi shuthi leso sibafethu incane ngavela usuke nje uvuke ekuseni uyobheka umuntu ezintabeni ungamazi uyomthela kuphi. Ekhambeni kwakhe wafelwa imoto wazama umama inkunzi kwakhona omncedayo wakwazi ukuthi ancedwe ke lapho ke lo muntu omncedayo wamlalisa endlini nalo muntu omncedayo washo ukuthi hawu bandla yazi lo muntu omfuna ethi uLeroy angiyazi le ndawo ahlala kuyona kodwa mhlambe umnyeni wami ngingamazi. Hayi athi uSihla hawu ke asibuze nomnyeni wakho athi hayi umnyeni wami akekho bandla useGoli yazi ubani bafethu umnyeni wakhe lo mjida lona ohlanganisele uLeroy ngalena umsebenzi owamazabazama unkosikazi osemakhaya njalo ukhulisa izingane umlisa sale hayi shuthi sayisona impilo esaphila namanje le ebekade ngingayazi nami ngizange ngithuke kabi 2023 njalo. Anyways ke umlisa ke la uLeroy nomngane wakhe bahambe naye ke lo mlisa kuthiwa Eddington igama lakhe ahamba yobise mayini lapho bezohamba beyotohoza khona bahambe baye khona. Hayi umuntu osasort of like interview asho hayi madoda ngiyanifaka bese afakwa nje etohweni qhuma isibhamu khona abanye ama competitors azayo kule imani azobakhipha. The next thing lo Eddington wakhona lo nomnkosikazi le go eCase Lesotho avela shone. uLeroy nomngane wakhe babona yikho lento sesibuyela kephi ekhaya eLesotho babuyele khona futhi again ayikho lento phela bahlele eGoli ade beze kahle babona ihlangani lento ngala uSihle lapha ade hleli khona abantu bendawo sebengoba phela bazokhona udokotela sebaqala badinga usizo bayajova benziwa lokho nalokho ekulungeni kwakhe imoto yakhe uSihle wathi sadde ukuthi hayi bathanda ngicela ukunishiya ngihambe ngiyobheka engize ngaye kanti by some chance of miracle athi eyombheka ke uLeroy amthole kubo amfice endlini iphela nje behagana uthi hawu baze babonane. Hayi le episode bafethu ama episode amabili in fact they were quite something else yabo. Yeah, so I think that's about it for this week kwi show yethu iOutlaws. It was mostly focused on uLeroy noSihle. Omunye bekade eseGoli yobheka itoho wabayizamazama kwakalunga kwangahlangana wabuyela eLesotho. Omunye bekade siyobheka yena uLeroy eLesotho suke eBergville waba umhlengikazi kwabantu abasendaweni wahamba umtholo uLeroy baze bahlangana. Ngoba into edaliwe umdali izokwenzeka ngentando yakhe futhi. Bafethu, thank you so much. Please don't forget to subscribe to my channel, okay? Thank you.